Sanibonani, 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 sanibonani. Igama ngubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa lukamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwaja obhajwa ikhulule ngumfoka makhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elinkosazana Dami ngingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga mthombo ogilizayo ungabonakali ukuthi kahle kahle lamanzi aqhamukaphi kuyabonakala kodwa lapho ephuma khona ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kodwa namhlanje sebeyangithanda okusho ukuthi nawe ungangithandi uyoze ungithande Wena onyanyayo fokofu ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela nangu sikisi zitha zami ziyaxolisa mase ngibona amandla asemazulwini kukude la kusuka khona futhi kude la kuyiwa khona ngeke umbono kaJehova enqotshiwe. Ngisesigodlweni bengilungisa bengilawula ezinye izinto kakhulukazi kuyaphithizela nje ezweni njengamanje bengithake ukuthi ngizolawula esigodlweni la engikwazi ukukulawula mase ngiyabona engifuna ukukubona nikhumbule phela ukuthi kwazise ukuthi ngomhla ka-21 kobe kwenziwa insebenzo enkulu kakhulu yezinga eliphezulu lapha edamini. So kuyimanje nje ngiminingi kakhulu esigodlweni, ngikhona nje kuyimanje la, yabo. So njengoba ngisesigodlweni-ke ngilawula, ngangasichaza mina esami isigodlo, ngathi esami isigodlo sikwazi ukubona izinto ey'ngale, sikwazi ukubona nezinto ey'ngale kwethuna. So kulento ebengiyilungisa ngibona ayi ngihlangabezana nenye imbibizane la esigodlweni, angazi noma ngisho noma ngiyeke ngoba ngisabone ngokwasesigodlweni njengoba ngikhona nje, ngazi noma ngisho noma ngiyeke, kodwa inhliziyo yami ibuhlungu, ibuhlungu. Into eyenza ukuthi ibe buhlungu kakhulu ingoba uma sengishilo ngathi kunesimo esikanje, isixazululo sisoma kanje, kuyaye kufanele ilungiswe leyo nto, uyabona. So nje ibuhlungu inhliziyo yami ngento engiyibona esigodlweni, kodwa ke into uma uzibone kanje ngathi ungakulinde ngoba into iqala kwa spiritual world ibisiyafika nasemhlabeni. Kodwa nje ngingakusho ngathi abasondelene nomfowethu lapha uadvocate uMngomezulu, ngiyacela basondele kuyena, isimo kuyena mase sivela nangale kwethuna sisuke sesibucayi, sisuke sesibucayi. Ungcono umuntu bengabe esavele egula, kodwa uyabona umuntu uma esevela kanje, mangabe simcheck-a ngokwe level ephezulu, mayisevela kanje umuntu usuke eseshonile, uyabo, usuke eseshonile ngokomthetho. So ihlobo nabangani nemindeni ayisondele advocate Ngomezulu, because isimo engisibona la ilesimo engesesona esasemhlabeni, sekuyilesisale ilesi ekulawulwa umoya kuphela engasalawulwa umzimba kusona. Umzimba nomoya kuyaye kuthiwe bahlukene, so uma ngi-check esigodlweni kuvela umoya nomzimba sebehlukene, umoya usuzihambela wodwa, umzimba usuwodwa. Bengithinta nje ihlobo nabangani nomndeni abaseduze, baphinde bamcheck ukuthi la ekhona uphefumula kanjani, abaphinde bamcheck ukuthi la ekhona uphefumula kanjani, ngoba ngokwasemazulwini nangokwengale kwethuna sekukumbi kakhulu, sekukumbi kakhulu. Uma bemcheck ukuthi uphefumula kanjani, bazobona ukuthi akasaphefumuli, noma bephefumula usephefumula like ukugaspa, like ukugaspa, something like that, lapho usuke ke usu Uhlukana kakhulu umzimba nomphefumulo. Kodwa ngokwasesigodlweni sami, ngokwasesigodlweni sami sekumele abantu behlise inhliziyo. Sekumele abantu behlise inhliziyo. Sekumele behlise imimoya. Umndeni sekumele ubumbane kakhulu kunakuqala njengoba ngishilo kwasekuqaleni. Ake ngikhumule ikepisi. Ngikhumule ikepisi. Ayabuza abantu siphi isigodlo sakho King angisiphendule. Ilo yamnyango. Isona isigodlo nje kuyimanje ngiphuma khona. Ilo yamnyango. Khona esigodlweni. Kungekudala nje. Yabo osukwini lanamhlanje liyothi liphela iyobe seyifikile even emhlabeni le ndaba ngisayidonsa ngokwasemazulwini. Kubi kumfowethu, kubi kwiqhawe, kubi kwingonyama. Mina bengingamazi u-advocate Mngomezulu, ngimbone ecaleni laSenzo. Ngamthanda lo mmeli man, ngamthanda lo advocate okwazi ukumela iqiniso. Ngase ngiyabheka ingqinamba, ngasho ngathi impi inkulu lapha. Bengilo ngiyichaza leyo, ngithi impi inkulu kunje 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 kunje. Siyacela-ke ukuthi umndeni kaMngomezulu, biological family nomndeni kankosikazi ababambisane, ngoba kunesimo la esivelayo esigodlweni. Angazi ngenza kanjani, kuthiwa kuyenzeka nje ngabe ngingena nefoni esigodlweni, kuthiwa kuyenzeka ngabe ngingena nefoni, ukuthi omunye umhlaba, nokuthi mase ngingene nefoni ngizofika ngithini, ngoba ngisho noma ngingaconsulta nami ngeke nikwazi ukuzwa la, kodwa nje khona ifiso ungagcina uyibonile isigodlo nje wena lapha underground. Advocate Mngomezulu, amagalela akho mfethu, mina King Bhaka ngiyawazi futhi ngohlale ngiwahlonipha, kodwa njengamanje ngiyasibona isimo. Impi engayichaza ibinkulu mfethu, and ulwile, ulwile, but impi ibinkulu. Namanje umphefumulo wakho ngiyawubona ukuthi uyalwa, yabo. Umehluko umphefumulo nomzimba sekuhlukene, yabo. Mase kuhlukene kanje ukuthi kuphinde kuhlangane ayinto enzima kakhulu, kodwa ke ake kulindweni ngoba isimo esinje sibucayi, sibucayi isimo. No King, angeke ukwati ukumbuyisa emhlabeni. No, isigaba esikukusona mfethu, ngeke ngeke ngisakwazi. Isigaba eseke sengisibona ngeke ngiyakhonjiswa yonke into ukuthi nje manje nje kulesigaba ngeke ngisho odokotela manje ngeke basakwazi, ngisho odokotela ngeke basakwazi mfethu, yabo. Mina ngiyiqiniso nje, into yami iqiniso nje, sibi isimo kahle kahle njengamanje nje ufana nomuntu nje oseyidlulile emhlabeni, yabo, ufana nomuntu oseyidlulile emhlabeni mfethu. Yeah. Khona izimpi ngathi khona ezinye izinto engathi ngingavele ngiyilawule ngenkani ngendlela yami, ukuthi phela into ethinta ifamily nani nani, futhi mase ngibonile ukuthi okay ke idlozi lakhe, ngayichaza lento ngakubotha idlozi lakhe Selikulesimo esikanje, ngabona idlozi lamama, idlozi labantwana, ngayichaza leyo nto, ngase ngiyasho ukuthi kunje. Uyabona mase kuthiwa idlozi lakho liselisenganeni yakho and ingane yakho kwayiyona ihaqwe impi elwayo, idinga ukusizwa kwayiyona ukuze kukwazi ukulawuleka leso spirituality. Sigcine singalawulekanga, kuba into ethe kuba nzinyana, yabo. Wakwajikelwa ingane yakho uyizele ingaqondile ukujikela, mhlambe kunomoya othile, yabo. Wakwajikelwa uxabane nonkosikazi, hayi ngoba engakuthandi, ekuthanda, but ngoba kunesimo esithile. Uxabane nendoda yakho, hayi ngoba ingakuthandi, iyakuthanda, but kunomoya othile osungenile. Shubile bafethu, ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana kaNkuluNkulu emazulwini. Lezi ndaba lezi engizishoyo njengamanje, njengoba ngisho nje, siyacela ukuthi abameli abasele ecaleni laSenzo Meyiwa, uNkulunkulu abavikele, bavikeleke. Nami futhi khona i-system engizosebenza ngayo ongeke kudingeke nokuthi ngize ngiye kubona, engizokwazi ukuthi ngingene esigodlweni ngibasupport belapho bekhona, ngoba iNingizimu Afrika nomhlaba wonke bafuna ubulungiswa, bafuna ubulungiswa. So thina bantu bakamoya njengoKing la, ngeke ngisadinga nokuthi baze bathi woza King uzolungisa. Cha, sekuzomele ngithumele ipower. Uma sengiyithumelile mina ipower ke, sengithe ngiyayithuma, ayibuyi lambatha eyami ipower. Mase ngithe ngicela ukuthi ayibuyi lambatha. Nini emakhaya, bathandaziseni bonke ababeli, ama-advocates alapha alwela ubulungiswa, bathandaziseni, nithandazise nabo bonke abafuna ukuthi kuphume iqiniso ngokudlula kukaSenzo Meyiwa, bathandazise. Moya wami uyikhonze kakhulu loya baba, ngifuna ukuqamba amanga, khonze kakhulu loya baba. Ngizobuya ku live wami ujwayelekile kusasa, njengoba kulosithathu, today is Tuesday. Ngizobuya ku live wami ujwayelekile. Angeke ngingakhulumi mangithi bengilungisa ezinye izinto esigodlweni. In fact, khona into ebiphuthuma ukuthi ngiyilungise khona, uyabo. Mangithi ngilungisa okunye, kuvela okunye. Abantu bohlale bebona ukuthi ilevel yami ikuphi ngokukujula, ngokukujula, uyabona nje. Base siyali mhla ka 21, kuzomela siqinisekise kuqala wonke umuntu ozongena, siqinisekise ukuphepha nokuphila, ngoba awuqali ngokufa, awuqali ngokudlula emhlabeni, uqala uhlaselwe imimoya, hlasele eminye ife ngamaphupha amambi, eminye ifike ngokugcindezela, eminye ikugulise. Uhlaselwa imimoya kuqala, eminye ikuthuke imimoya, ikuthuke, eminye ikuzonde, eminye izama ukukuthakatha imimoya. Yila kufanele ke unqobe khona. Ma uhluleke ukunqoba, ama chances ukuthi udlule emhlabeni maningi, because akufanele umuntu behlasela wena, usuke ehlasela isidalwa sakho esikhulu. Umuntu nomuntu unesidalwa esikhulu. Mina njengoKing Bhaka ngiyakwazi ukubotho isidalwa salomuntu, nazi izinto esizilwayo, isidalwa salomuntu nakho manje sesiqala ukuba ntekenteke. Umehluko, mina mangiyibona into ngivele ngizoyisho, futhi ngivele ngizoyisho ngithi kunje kunje kunje. Ngokuqala umuntu ongafihli lutho, ngokuqala umuntu okukhuluma ngento ezibucayi. Angibambathi lana, angibambathi la. Lento engiyishoyo akekho umuntu ongakwazi ukuyisho kulomhlaba, ukuthi nakhu ngene esigodlweni ngihlangabezana nento ewukuthi. Imina owokuqala okwazi ukusho into enjalo. Abanye abantu balinda o rest in peace naye aqhamuke sethi rest in peace. Abantu abanormal. Njengoba ngisho nje. Angazi kodwa kodwa umndeni lapha ya eh nabangani nehlobo eh abasondele la umzimba awukho usesimeni esiright njengamanje. Nibusiseke la nikhona. Eh ngicela ukuvalelisa ke sokhuluma kahle kusasa. Ulosithathu. Thank you.